Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba nina babhejane phuma exixweni siyanibingelela nonke senamukela Babu Dokotela TV show. Namhlanje ke sihleli noBabu Dokotela baba wesizwe babujabulile. Babu Dokotela ake ubingelela babukele emakhaya. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo wesizwe babujabulile. SiseThekwini la sisebenzela khona umgaqo esikuwona njengoba siseThekwini nje sihlaniphela kanje. Sekukhonile Queen Street no Albert Street. Kuyacaca ukuthi sihlaniphele nje. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje sikhuluma ngokungadubuleki. Ake sibheke Babu Dokotela umbuzo wethu oqala. Isikhwama semali versus amadoda omgede. Isikhwama semali it is 50,000 rand. Uma serious ngempela sikwenzela ngo100,000. Kudependa ukuthi ithini into yakho. Isikhwama semali sisinikezela umuntu osukazi ukuthi yini ayifunayo ufika nesikhwama sakhe kufaka u200 rand lapho phakathi azosebenza ngawo mase nikezwe ke umcimbi wakhona wonke ngendlela ekahle. Uma sikhuluma ngamadoda amadala amadoda asemgedeni osigolozo simehlabuvu omakhuluma kwenzeke omathunya ngajiki lamadoda ke afuna ugologo omhlophe nenyama ebovu mase uphahlelwa ke ehlathini ke kucelwe ke lapha kuona bacelwa laba bantu ukuthi ke ucela ukuthi benzeni ufunane kubona emva lokho usuhamba kuyosebenza nabo ke lapho ke sithi ke abafana abafishana abafana bomoya uma fika kuqala uma shesha lingena laba bantu labana ngiyakwazi ukuthi ngibathume kwakho ubungangitshelanga ukuthi uhlalaphi angifuni ungitshele kwakho ukuthi uhlalaphi ngizobathuma ngithi mina babekela into ukuthi bazofika bayidle babekela into ukuthi bazofika bayidle siyakwazi ukubathuma ngoba umkhulu owayengifundise lento lena umkhulu uNsibande kaNongoma ukwazi kume bathuma bafike bantshontshe isikhiye semoto uthi yavuka ekseni ukhiwe emoto awukho kanti bawuntshontshiwe bawuthatha bawulahle esikhotheni abafana bomoya ke la madoda nje umsebenzi amadoda oganga nje amadoda nje asebenza kakhulu ngoba noma uyontshontsha inkomo emzini womuntu uhamba nabo labantu ufike babalalise labantu and ufike ukhiphe zonke inkomo esibayeni and amadoda akhe umsebenzi lamadoda enza yonke into imali wena watshela into wathi watshela yona kuphela uyakwazi lamadoda umuhambo wathuma ekhaya ayobheka unkosikazi uthi unobani afike enzeke lento wathume yona kuphela wena uzotshela nje unkosikazi ngicela uye endaweni ukuthi ufuna ungenzele kanje uma efika lamadoda afika ahlaye lapha afika aphuza ahlole ekhapha indaba uye futhi eze kuwena amadoda omsebenzi siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela. Ngabe u786 iyona yini ujoyine yona ibrotherhood? Baningi o786 khona imoto ngeke ngiyibone ibhawuthi TT786ZN yabo baningi o786 but uma usikufaka kwi-secret society sizokunikezela imfihlo but icode yakho ithi 786 Rukia icode yakho ke leyo osuku uzoyisebenzisa icode le okwazi ukuconnecta nabo labantu laba bebrotherhood abangabonakala abahamba ngomnyama and icode lena uma ufuna ukuphuma emzimbeni wakho ebusuku wenza into ekuthiwa i-astral projection ozoyisebenzisa siyakutshela ukuthi enza kanjani indulala wedwa ngalelo langa ugqoka into ezimhlophe ngoba uma ufuna ukuphuma emzimbeni akuphumeki uma ufaka into ezamafilifili ufuna ugqoke ingubo ezimhlophe that is why unotice ukuthi abelungu emashida ayingubo ezimhlophe because most of the time abelungu ibona i-majority yabo kwi-astral projection abaningi abelungu bayaphuma emzimbeni yabo that is why kudingeka into emhlophe ufaka into emhlophe awubi inqunu ufaka into ezimhlophe uma seke uyalala ke ubize le code le usuke ukwi-secret society akukho la ongayikhona but kwi-secret society asijoyinise ingane bakithi kade sibafaka ngo50,000 manje sibafaka ngo100,000 hayi ngeke mkhulu ngeke asijoyinise ingane le nto inemfihlo wena wazi imfihlo zomkhathi wazi imfihlo zangaphansi kwasolwandle wazi imfihlo zaphansi komgede ngo50,000 ngeke ngikunike le nto le ufuna le nto esontweni uma seyifakile le nto akekho umuntu ongamboni la ukuthi unamalini 100,000 uma ufuna le nto siyabonga.
Babu Dokotela ake sibheke la i-Holy Ash. Holy Ash njengoba seyizoshintsha ibizwe nge-Holy Ash yezimanga. Ngabe le endala i-Holy Ash izobe seyingasekho yini? Kuzokwenzakalani lapho? Siyabonga. Sifuna imangaliso nezimangaliso zenzeke. Senzekile ke kweHoly Ash. Sizoyishintsha igama kuphela. Izoba yi-El Shaddai yezimanga. Ngoba mina ngibona izimangaliso. Akwazi ukuthi kungaqasha umuntu ona 48 athole umsebenzi ngokusebenzisa i-El Shaddai. Lonto isuke inesimangaliso. Ama testimony esiwanawo they are not understandable. Ama testimony akhona that's so different ngayi El Shaddai. Manje ke sithi ke asishintsheke sifake ke kule level le esiyifunayo ukuthi ibe kuyona, but asishintshe ama ingredients, sishintsha igama kuphela. Izoba i-El Shaddai yezimanga kusukela nje ngoSeptember yashintsha. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Ngabe kukhona yini umuthi wokuphahlukisa umthakathi? Aphahluke nje noma bekuthiwa semcimbini. Ake sikhulume ngabantu abathakathayo. Asikhulume ngelunga lomndeni elingathakathi elithunyiwe. Lokho akuvele. Kunabantu abangathakathi kodwa abathunywayo. Ukuthi hamba ufukwenza ukuthi kunomuthi ke esiwakhayo. Lo muntu siyawuthatha siwufaka etshwaleni lobo kuzosetshenzwa ngabo la ekhaya. Hayi esilwaneni. Mase siwusebenzile lo muthi isikhathi esephuza amakhehla lobutshwala. Noma amakhehla angafika ezophuza. Yena uma esefikile lo muntu othunye noma umthakathi uzozikhulumela yena. Uzothi mina ningangithathi kancane mina ngibhedi mina. Mina ngafaka umuthi manje mina umuthi nguphethe mina. Ngawufaka manje umuthi kuthiwa awukhiphe. Usuke ephahluka. Usuke ephahluka. Ya, uyaphahlukisa umuntu. Siyabonga. Babu Dokotela, asicacisele la. Kujwayelekile ukuthi kuthiwa idlozi lifuna ukuthi ngingene umfazi kamfowethu, but kungani idlozi lingakaze lisho ukuthi ngihambe ngiyokhokha ikweleti noma ngiyoqedela umuzi kamfowethu ngoba washona engawuqeda ukukhokhela. Asikhulume. Since sinedlozi sinamathongo that has already been used for our capital lies. Angikusho lokho. Since sinamadlozi lokho sekusetshenziswa kakhulukazi ukuqoshamisa amanga athize. Kusuke ngishongo idlozi kusho umndeni nje ukuthi uthathe ahamba ukuthi obheka izingane zikaMfowenu. But lokho ufuna kuvela ukuthi kusho umndeni hayi ukuthi kusho idlozi ngoba idlozi alikaze lithi umfowenu njobe eshonile nje kade ephethwe iTB i-treatment bengakayiqedi bese ayisebenzise only 3 months musu yoqhubeka ne-treatment ye-TB wena kuthola ithi idlozi manje angiqhubeke ne-refer nje umfowethu ade sekwethi treatment alikaze lithi idlozi hamba oqhubeka ne-chemo ngoba umfowenu kade kwi-chemo wakanti uzoshona engakayiqedi i-treatment. Alikusho lokho but lokhu kocansi kwazipho ukuthi awehle lisho manje idlozi lithi ehlisa uzipho uye uhambe uye umfowenu no yinto esuke ishiwo umndeni. Nokunyeke futhi indlela umfowenu ahambe ngayo uhambe ngengozi yemoto okuyacaca ukuthi kunemali ezophuma eKarafu. Le mali le imiphuma idlozi ifuna lisho ukuthi ifuna idlobani mase idlozi sene ngokukhulu usheshe likhombe wena. Le dlozi likhuthele likhuthele kakhulu ngokuthi umfowenu uhambe ofele emsebenzini ofele emasosheni kunemali azoyiphuma idlozi selivezeni lakhomba wena ngokukhulu ukusheshsha. Lokho ufuna sizama ukuthi sikubhekisise ukuthi asingasebenzisi into yethongo for our own pleasure. Asebenzise into yethonga for efficacy but not for our own pleasure. Kodwa thina manje sikusebenzisa lokho for our own pleasure. Babu Dokotela uthi asikubhekisise lokho. Siyabonga. Babu Dokotela, kuthini ukuphawula kwakho ngokungathitheki kahle noma ngokungaphatheki kahle kwenyanga by SABC? Inhlangano enkulu ezokusakaza eSouth Africa angazi noma ithunyiwe noma itsheniwe yini. When it comes to abelaphi bendabuko with everything unless mabenze research ngabo uSABC ufuna ukuthi abe khona. Mekuyizi i-research ngabo sinobufakazi otherwise ukuthi ama research amaningi enziwa ibhedlela kuma medical school kusetshenziswa abalaphi bendabuko for the gross domestic abuse. Ngalondlela
Mase kuzothi uma yena lo melaphi akade esebenzisa i-university or i-medical institute efuna ukusebenzisa ke manje i-SABC ufuna uku-advertise, ufuna ukukhangisa isikhangiso sakhe kuthiwa ukwazi. Uma usikhangisa afuna usikhangisa ebusuku. Mase kuthi laba abakama ngezandla abanama-pharmacy abadayisa imithi yethu thina nyanga make advertiser bona kulungile kuthiwa phela i-pharmacy. I-pharmacy idayisa ngisho izinto zokushunqisa. Idayisa umuthi wokupholisa inkaba eyakhiwe yithina. Kodwa mekuyathina ngofront cha kuthiwa kasingesilo. Okudala ukuthi abantu abamnyama bazehlise baye kubantu abalambile abakama ngesandla bofaka ama-product abo ema-pharmacy ukuze ukuthi i-product yakhe idayiseke kufuze ukuthi anika imali i-pharmacy. I-pharmacy ihambe iyo-advertiser i-pharmacy yayo ku-SABC. Emva kwaloko sizoqala ke i-product yakhe idayise ngoba phela abantu sebeyi-walk in sebeyangena e-pharmacy sebeyafika ke lapha nase kune product yakhe lokho kukodwa nje thina bayilapha endabuko aseneme ngako ngoba lento enziwa SABC utshengisa kona ukuthi utsheniwe and futhi uthunyiwe kuthina ukuthi akwenziwe sure ukuthi abantu abamnyama abalapha ngamakhambi ababe well suppressed and babekwe ebumnyameni. Asikho isidingo ukuthi abantu ngathi bayalala wena kuthiwa hambo advertise redweni. Asikho isidingo saleyo nto. Belala abantu ubani ukhuluma noba abantu balele nje. Ukhuluma nabo emaphupheni u-SABC lento ayenza ironga. Ibhlungu kakhulu kubantu kubalapha endabuko. Abantu bendabuko ukuthi basathule angazi ukuthi bathuliswa ngoba batsheniwe nabo ukuthi meke bakhuluma kuzoba njani. Bazokhishwa kona laba advertise ebusuku ngoba vese lento enziwa u-SABC akasiniki i-fair right yokuthi nathi sikhankasele ama-product esiwasebenzisayo iy'ndawo esisebenzisayo. Take note, izinyanga I know and proven otherwise kunezinyanga eziqashe abantu abaningi kunama-pharmacy. Mina ngeke ngene e-pharmacy nabantu bawu-2 ngaphambili ne-pharmacy laphayana ne-pharmacist lapha kuphela. Kunenyanga eqashe abantu aba-more than 10 ezingazi zobaholela ngani kuphela inyanga because we are not given equal space kwi-business and advertising. Iphepha uma uya kulona alinalo lelo bandlulu. Iphepha ukwazi uku-advertise ku-main body or kwi-classified. Iphepha lisho ukuthi ngoba uyinyanga as long wena uthenga i-space liyakuvumela lokho. But when it comes to SABC it's different. It is different. Lokho umhlame mebetsheniwe kulungile. If ukuthi bathunyiwe now we know. Ngoba lokho abakwenzayo kubelunga abakwenza, emandiyeni abakwenza, amasumeni abakwenza ngoba benama-pharmacy. I-pharmacy ne-herbal shop umuphi umehluko? Umehluko ukuthi kusebenzisa igama ukuthi herbal yomuntu omnyama. Mina ngikhuluma ngabantu abadayisa amatiye akhiwe ehlathini abantu abamnyama adayisa ama-pharmacy in order for ukuthi advertise kufuze ukuthi kube i-pharmacy eyofaka advert lapha ngoba eyomlungu ngoba yeNdiya. Ngoba likho igama lesizulu elibisho ukuthi nje indawo yamakhambi. Kunakele nje ngokusebenzisa igama lomuntu omnyama. And sina 25 years siyitshela isiphethe eSouth Africa. Kodwa sina 25 years si-oppressa abanye abantu abamnyama eSouth Africa ukuthi bangabi kube equal space in terms of marketing and advertising. Ngoba phela funa ngabe basitshela ukuthi yini ofuna ungayisho uma advertise. Imithi yethu esi-advertise emaphepheni isuke yenziwe i-clinical assay. Yini esuke i-wrong, i-grammage isuke yenziwe, expiring date, batch number isuke ikhona. Hayi abasitshela ukuthi yini wrong, bathi nje sinifune emini, hambani ukhuluma ebusuku. This is very, very wrong. Even i-stethoscope lefaka udokotela ayisho ukuthi umuntu uphethwe yini. It's all symptomatic related. Akekho umuntu perfect. Manje ngeke asho ukuthi inyanga zikho perfect. Nabo odokotela bekho perfect. Bayenza i-wrong diagnosis. Umuntu afakwe kwi-amoxicillin angadinge amoxicillin. I-wrong diagnosis bayenza nabo. Babu Dokotela bawesiza uthi we are not happy as inyanga. Indlela esiphethwe ngayo e-SABC. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sikhulume lana ngalomuthi lo owenza ukuthi ungadubuleki noma sikhulume nje ngokungadubuleki. Lento ongadubuleki it's one of the mistakes or errors akhona emthini yethu. Angikusho lokho. Akufuneki ungadubuleki. Lento ongadubuleki usukunenkinga ke kwawena unenkinga. Futhi uzibuza ukuthi under which spirit are you using that says ukuthi ube bulletproof.
uma uyinyanga noma umuntu ufuna wakhe umuthi ukuthi abantu abazokudubula abangezi okungcono abadubulane bodwa laphana uvesela uphalaze phezu kwempinda thatha impinda amshaya uphalaze phezu kwayo bangezi qiniseka ukuthi abantu abazokudubula babulalane bodwa kuqala awubafundi ithuzo kwakho ngoba manje akufuneki isitha sesikubona qikelela ukuthi u17 akubona ngoba phela uhlaniphile inyoni mikayiduze nizokugwaza izokushaya ngokapa manje umuntu uma ezokudubula akangezi ungazami ukuba iqhawe ungazami ukushaya amafole it's not about ubuqhawe la kuze ukuthi usurvive isitha sakhe singakuthuli kwa intelligence to do not be identified by your enemy ngoba ka intelligence basense igaba bathi we will expose you to your enemy because we are friends of your enemies, meaning that isitha sakho asingezi kodwa le ukuthi wena usadubuleka ayifuneki ufuna ube umuntu uphile kodwa not ukuthi ukadubuleki into efuneka ufuna abangezi akangezi nje umuntu okufuna akangithi udlule behleli udlule phambi bangabontu wena senza lo mithi ukuthi umuntu angakutholi angaloko eqhumisa isibhamu zadubule nengane zabantu bethi kuduthula ngoba udubuleki abangezi ababulalane bodwa lapha bayizinjava sebayazi iquantum ayilayisha bona Babu Dokotela bawusizwe bawujabulile siyathoba sithi yeka lento ukuthi awudubuleki siyabonga.